Boom, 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 boom. This is 18 and above media, igama le TV kanti ke masikhuluma ngohlelo it's 18 and above. Angihambi ke ngedwa ngihamba ngaphesheya. Umzwa kacele. Ngapha Ntombo yacaca. Danke siyabonga bafowethu. Besiphile eGoli, besiphila eGoli. Kamnandi. Asiphileni nala. Asiphileni bafowethu, asiphileni. Sisekhenzeni this time. Siyabonga support enisinikeza yona. Siyabona futhi ukuthi iy'namba zinyukile. Angazi ngibona kanjani manje ngibuka lapha ku YouTube. Hey zikhuphukile kodwa sazi noma iGoli elisikhuphulile noma yilaba abangakithi eKwaZulu Natal kodwa ke bebonke abasikhuphule sibe nibhande linye yes bafethu namhlanje futhi sizokhuluma njengoba sizokhuluma namhlanje asidlali nabo so ngifuna sibuke kunesihloko la ngifuna sisibuke yini ngifuna ukuqala kona Ntombo yini ethandwa amantombazane mhlawumbe amantombazane athanda ukuyenza uma enza umuntu wesilisa ukuthi abe on mhlawumbe makuthi ngiqoqe yini enithandayo ukuthi yabona masithinte la masumthinte la nala awuzoba on ngithanda before sex before ucansi Hayi thina masikhuluma sizintokazi ukhuluma ukuthi yabo nje umfowethu umgijima nje le masendini kuthiwa nginomuqula ugijinywa ngani ngolimi Nkosi Thugijima lo muqa nje ngolimi ukhuphuke la imakwabo ke lapho bathi kwenzakalani uyakitazela iyama ngiphume kanje the butternut is there so nje yabo masixoxa mawuthi phela ke umunye ayenzi ngalondlela mina negenge yami ngixoxe nayo ukuthi yabo momgijimelo wami uqola phana kulaba babili kodwa lo lipipi kumele likhotheke fanele likhotheke cause khona insizwa la ezingazwani kakhulu neRoma like uzomqabula yabo nje so manje ubone na ukuthi hayi ukushuthi uplan B wami ngishone phansi nginyuke nayo yabo umbone ngathi uyetha yabo okay cela ngala ngakwena ngifuna ukuzwa emadideni ukuthi mhlawumbe manje nihleli nje nezinye inkunzi nike nibone kuyini mhlawumbe ekuyiyona ongathuma uyenza umuntu wesifazane mhlawumbe ashesha athambe yabona thina abantu besilisa asiqeqeshwanga okay yabo moku wamkomba bafethu yabona umuntu wesilisa uthanda ukufaka umunwe yezo lonto emntwini wesifazane umuntu wesifazane meke wafila esoca ngathi usacansini yezo lonto wena umuntu wesilisa uyachazeka ngathi inkulu into uyayenza yazi ungaze ugcine ungasalifakanga ipipi yezo lonto ugcina nomnako umuntu yezo lonto ngoba ulalela ukuthi uyasho uthi he yezo lonto cha yithi yahlekisa nje ngoba ngiyayazi ngikhuluma into eqiniso buka umuntu wesilisa makwamkopa umuntu wesifazane wanqina akasamiyeki uthi uthinte yes uzomela ngomuntu ukuthi yamlibaza kanandaba ngokuthi phela nje unanelelo yonke umuntu wesilisa sengisho ukuthi mina uchazwa ukuthi umuntu wesifazane makascreame yabo which means leyo nto umuntu wesifazane ngicabanga ukuthi mina kusinye isikhathi umunye kwakhale ebekezelela ubaba kanti leyo nto yamlimaza yezwa leyo nto ngoba usuke ufake nje lo muntu wabona ukuthi ngayithola imbobo yezwa leyo nto kanti ukhalisa ukulimala yebo uma ngabe lo muntu esowuphakathi ikhona nemhlawumbe into ethi i-direction yalo muntu nobula phakathi kumele wenze kanje noma mhlawumbe uyagqoqwa uyafakwa nje uyafakwa asifanani khona abantu abasoft yabo cha ngibuza wena cela yeah okay hayi mina ke nje angifuqa ngamama lapha kuyahanjwa okay ukuthi kwakutheni okay ngoba ngitholile imbobo kuzothi ngiyageja yabo lonto mina ngazi kodwa ukuthi ayina ubhontshisi yabona iselector uyithi nje kancane wena cela uyaqoqoqa hayi mase ngifikile hayi lutho mina ngishaya nje khona lemsipha le bamba ipipi le yamba nezibindi yayizo lona
mina ngifike mengifika kuona ngiyama lemsiphe eqhawulayo yes lethi sawubona njani niyaphila bese langena ke ngoba abantu besifazana bathanda vele ukuthi volungele nje endlini somude sogcula ikhishi ngano nokha edining room yabona ukade ngavulile ngena kancane yezwa ngena kancane ufike ume phambi komnyango ubingelele ninjani niyaphila so ngena ngaphakathi kuthiwa hayi uma ungala yezwa leyo nto utshenwa ubani igqe yabo igqe iyakhuluma yabo imomozi iyakhuluma ngoba ngesizwe ngoba thina izilwane mezikhuluma zizodwa asizwe yezwa kodwa yabo lento le ngiyayithanda kakhulu into esiyikhulumayo yezwa osukunena namhlanje yabona ibhlungu ngoba abantu besifazane asifanani nabo khona abantu abangathandi abazi ukuthi ubaba siyolala vele namhlanje umuntu evaqala nisenisamina vele akunikeze yakhe avela aqhamuka la emaqhezweni la ngemuva hayibo umuntu wesifazane avela mgqukuqo ngomuntu umuntu wesifazane uqhamuka umuntu wesilisa cha no umuntu wesilisa uqhamuka wesifazane let's say ngilinganise nje yabo siyazihambela siyangaseka vele ngikukhumbule le ndleleni vele ngikunikeze imana kwabo hayi ugqokile iskate vele ngigxi umuntu vele ngufake la ngemuva hayi basiyazi ke ngiyadlungula ke manje hayi cha kudlungula siyathandana khona lo wakulangazelela singakafiki endlini siyazi ke lonto hayi ngeqala bume isemakhaya phela lapho ukulangazelela singakafiki endlini yezwa la nto asikafiki endlini okay mina sengiyafika le ndleleni hayi mama hayi engikhathele mina khona umuntu ohamba etetema ke le ndleleni khathele sofika nini kini hayibo yabona ngithi hayi khuleka baby yabo akakwazi phela yezwa akakwazi ekhaya yezwa ngicela ukubuza ngiyaxolisa cela lo muntu uma ufakwa la ikhona nemhlapha indlela ekumele udrive ngayo ngenzela ukuthi ezinye insizwa sizisize ngoba mhlawumbe zazi ukuthi nje ukujikjela nje ukhipha ufaka cha lo wami unasikho isidingo sokuthi urafuze nje fanele ushaye like ngoba nje badesha ucela wenzeka ukhale kanti ukhalisa ubhlungu nje betheni uyananela kanti ngikhaliswa nje la kubhlungu ngithi ngumpetho ozokuthinta mina yabo afanele vele ufaye ngolaka bakusaswe sashaya ngesilungu iRoma kuya romance manje wethu ngicela ukubuza ikuphi la ekhona khona ubumnandi phakathi kokuthi ufakwe umunwe embobweni noma kuthintwa lapha hayi awungafakwa thinta ubhontshi phezulu ubhontshi ukunyakazisa yabo nje awukahle wena hayi mangikhola ukuthi ngicela ukubuza futhi ukuthi ukunyakazisa ubhontshisi ngesandla nokunyakazisa ngolwimi ungakanani umehluko mkhulu kakhulu umehluko lenzani ulimi kani yabo nje alunathambo yabo nje ulimi luzihlukele because khona umuntu ongakufaka ulimi azagcina engalifanga ipipi inhlobo ngoba ulimi vele uphele yabo nje mezogijima ngolimi angathi efaka nje ipipi bese fanele phela makuba uyena ofanele chama kodwa uthola nayo isube right ingakani indima edlalwa yipipi uma siqhathanisa nolimi hayi ngeke ngiqamba manga phela ipipi enye into lesikhuluma ngayo uqinisile ntombi hayi ipipi enye into bhuti angithi intombi phela thina sikhuluma ngokuthi umuntu esifazane kumele echame phela besisala phaka Roma iRoma vele ngicela ukubuza ntombi ukukhanyiswa ukuthi uyabhejwa nokukhanyiswa ukuthi uyakhothwa ngolimi ukuphi umehluko umhloso ukufanele uchame njengomuntu esifazane uzochama vele uma usangikhotha kodwa ekugcineni ngiyalidinga ipipi lingene imali phela kususa kugame yini eqhaqhazelisa uma kuchanya hayi phela kusuke kuzimana kwabo lapha izophuma izochitha la ugoqa khona imino suke kuzenye into lapha izochitha so nje pheqa ngisha amehlo lapho kungathi uyashona ngathi uyadlula ezweni wecela ngicela ukubuza futhi nawe wena ukuthi
umehluko ungakanani ukukhanyiswa ukuthi umuntu wesifazane uyakhotha kunokuthi ukhanyiswe iyona ngqo inkomo? Mkhulu kakhulu umehluko. Mkhulu umehluko ngoba ukuzibambela mathupha ufenda noma ngeke umuntu wesilisa uchanyiswa ukuthi uyamkopa umuntu. Kodwa the time yena ekubamba lapha nalapha. Ngeke umuntu wesilisa usuchama usukuwiki. Umuntu wesilisa uchanyiswa ukuthi afende ngoba isiphemu sakhe sibophene la sibophene khona ngazi nami ikamabala lapha. Yabona? Kodwa akekho umuntu wesilisa okathinta nje achame njengomuntu wesifazane. Umuntu wesifazane uyakwazi ukumthintela ngaphandle kwengubo uthi amfica semanzi. Kodwa thina abantu besilisa akwenzeki lokho. Ufuna umchamele yena. Ubuza mina ngicela ukuthi akukaze kwenzeke yini umuntu wesifazane athi kukhotha ipipi bese uyachama? Hayi. Ngiyivika le period yokhothwa mina myself. Hayi bayachama. Okay, ngiyakuzwa. Mina? Yeah. Hey, ngakhothwa mfowethu. Le nto kayise, yabona le nto obhozo bayadlala. Yabo? Automatically. Yes. Kuyazenzakalela ngempela njengobusho nawe. Yabona mfowethu le nto ngeke uzuyivimbe futhi ngoba na umuntu wesifazane kusuka othandweni lakhe. Nami mangabe ngigoba ngiguqe ngedolo ngiya enkomeni kuyena la kwimana kwabo. Mengimkhotha yezwa lo akusho nje ngicela umkhosi inkomo baby yabo wena ozehlelayo ngoba ubona ukuthi kwesinye isikhathi uzilawule yourself ukuthi engeke ngathi ngizochama eli kakhulu umama usalangazelela ake ngimlibaze sengezinye izinto yezwa lo engingazenza yabona khona lezi ndawo lezi ezikhudlela ngaphansi kwamathanga kanje yabo lezo ndawo mozihamba ngolimi uyophuma la emadolweni ngaphakathi kuzona uyambona umama ukuthi uya enjoy uyezwa lona okay right umama uyakwazi ukuthi achame indlela angajwayele ukuchama ngayo uyabona yonke le nto le thina abantu besilisa iyasijabulisa bafethu ngifuna uqaba amanga akekho umuntu osilisa okwaguqa ngedolo embedeni ongakujabulela ukubona umuntu wesifazane enza into engajwayelekile mengaphezulu kuyena noma uzibona umpetha bezombhukuda ngingazi ke ukuthi ontombo bona bazizwa kanjani mangabe sesibuyile ecaleni sesikhefuzela silayithiluza eyodwa basibhema yabo yena unele kubamba kancane ethi sibele qeda baba ukubhema angazi ukuthi basizwa kanjani ufuna ukubuya wena lapho cela usazobuya manje sozogaxa uzogaxa emotion endaweni yayo ukuze release lento enizele namhlanje ngoba ucansi lusiko bafowethu ucansi lusiko yes lusiko nje ucansi ilalo nombani ophilayo emhlabeni yabona ucansi njoba ngihleze ngikushumayela lokuthi ucansi liyahlonishwa kubalekile yasho mawulenza noma kuphi awukwazi ukuthi umema umvezele zonke lezi kuyazifikela uthunywa ukuthi khotha yabona ingoba nisuke ninobabili isithunywa yes njengesithunywa yes evele nje sikufikele noma khona nombani mhlambe endlini yesonto elithizeni nami omunye umbuzo futhi ngifisa ukubuza ngiyabuzwa cela futhi ngifisa ukuthi uphendule nomba qala lekho umuntu engiza ukuphendula okay ukuthi kubalekile ukuthi umuntu wakho umtshele ukuthi yini mhlambe sheshe ikuchamise noma mhlambe ukubona kukuhle ukuthi eyifunele yena ukuthi mhlambe uchama makwenze njani okupho ukubona ngcono ukuthi umtshele mhlambe ukuthi okay yazi lento uzibe lula awungiqhamuke kanje mhlambe Ntombo mhlambe wena cela ukuthi ake ume kanje mina ngisheshe ngichama uma ume kanje mhlambe noma ufuna ukuthi azibonele yena nto mhlambe ngiqale wena Ntombo bengithenge ngiqale umuntu but ngicela ukuqala wena nje umuntu wesifazane ukuthi uyamnikeza iscope abantu uyambona umuntu ofuna iscope uyambona futhi ongasidingi iscope because khona abantu ovela chame nje ubona ukuthi hayi se right na senandaba siyala kanti kunabantu ababuza yathi babe ngikwenze kanjani ukuthi ube right yabona lo muntu siyaxoxa uthi naye khathenza uthi ngithola lese ngithi kanje yo angithi ngenzela ukuthi awushaye kala yini la ngibona khona ukuthi mayifike khona ngizoba right yabona Ntombo
mina ngifuna ukuthi niqinise nabantu besifazane nina content niyenzayo wrong yabona mfowethu khona umuntu wesifazane okakuvulele yakubona uyivulile kodwa masouza ngempela sowunanele ukuthi uyamuzwa uthi best across stage kamasho ushaya ubest uthi cross uthi stage yabo lona as uthi best uthi cross uthi stage angithi ayizo lona uyishaya kahle lento le yonke umuntu wesifazane avala kunikeze khona lamaqheza amathanga lawa amancanyana la ngaphambili uthi amuzwa yami incu yahlehla yabona ngale yonto leyo ibhlungu yezwa ngobani ngeke ukwazi ukuchama liyawe pipi yila lingaqini khona lapho uthola uswenze njani impela yabona ukuthi manje lento ngabe ngiyayilinganisa yabona angithi manje nihamba ngaleli lamoya engcwele leli ladalwayo yizo lonto leli libheke phezulu wangena ubaba kodwa manje ahamba ubaba wena umphushe kancane yezwa ungamnikezi lezidikiselo lezi ezu2 lezi ezikeduze kwenkomo yezwa lonto wena ungathi uyamxosha kuzona yezwa lonto athi uyazizwa naye hey sengikhumukile la kule ndawo yabo lonto sengikhumukile la kule ndawo angisanamathele ngalendlela ade ngizwa ngayo uyamxosha phela mawubona ukuthi yabo manje ufuna ukuchama kanti awukakabikho lapho omunye kadazi inkani ke aphushe ngamandla kodwa ubuzama umkhombisa uthi kade ungicisha akakafuni phela ukuthi adedele aphushe kumuntu ngenkani yakhe okay sho ngamanyamazi sini sisho ukuthi ngisuke ngikutshela nje kahle kahle ama sign language uthi hayi ngaphandle kwama awuphinde ubona kanjani ukuthi umtshele straight ukuthi no ungaqali ukusuke ngingawenza umehluko ngoba omunye uyamtshela ukuthi ungachama omunye aza sayikhuluma omunye aza kubuza ngichama cha ungachama achama bongibuzelani kanti hayi yilento yokuthi siyafika endlini uyangicisha wena ngibhizi mina la ngikulethile ukudla naku lapha etafuleni unoluxoxa izindaba eziningi mina ngikulangazelela ukuthi njengoba ngikulandile ngikukhumbulile yezo la masukuvutha ondaba ingeni lonto thina la uphezulu kwami la ngiphezulu kwakho ngiqhanyele ungasikhatsini ngiqhanyele ungasikhatsini mina sifikile la ukuthi mina cele manje uphezulu kwami uhamba nami ngiyakubona ukuthi ufuna ukuchama angifuni uchama angeke ngiyavala lapho akukwazi ukuthi wena unganginikeza noma ngathi ukhanyela isikhathi esingakanani noma ngathiwa ngitheni ngene usuzochama phela usuzochama okay kodwa thina silwela ukuthi naku seyeza ukuthi manje uzofuna ukuchama uzama ukwenza ama sign language ukuthi hayi ngisakude kabi eroundini lokuqala mina esibili la nikhuluma ngayo yokuqala hayi unamanga nginommenqa mina ngizomchamela straight ngoba kade la endleleni besihamba vele eround oqala kodwa nje surprise round oqala bafethu kodwa vele singalikhuluma iqiniso abafowethu la abanendaba abanye ukuthi uchamile makuchameni umuntu kuright sayikhuluma futhi lonto umuntu makuchameni hayi nami njalo sekuphelile akukho right nginjalo uzothi uyabuya kwesibili la ngisakukhulumisa mina uzothi uyabuya kwesibili ngisakukhulumisi futhi sengiyibhekelele sekuyinkinga futhi leyo ngoba usuthi wedwa phela manje ngilambile mina la yabo uzothi uyafuna ukubuya angisafuni phela manje kanti sohlezi sidla ikabishini ngoba kusasa sobheka inyama la ekhaya manje sidla yona inyama phela manje uyidla wedwa manje usangiphi manje ngicela ukubuza khona into engeke ngiyibuke uthola ukuthi mhlawumbe wemzo mhlawumbe bekade wenza ucansi lomuntu esifazane mhlawumbe lekhaya la ndoqala manje uzofuna ukubuya kwesibili uthola ukuthi awuyanqikaza akasayizwa lonto leyo mhlawumbe ntombo wenza iround nomfana kodwa sefuna ukushaya isibili umfana kodwa usafuni mhlawumbe ngiqale ngibuze wena ntombo lonto ngayixhuma la kule nto ade ngisho esibisana uthola ukuthi uchamile waba right seyabuya angisafuni ngoba phela manje uyangiqilaza chamile wena awunandaba nami uthi angichamile uyafuna futhi ukubuya nginako ukuthi lo muntu uzokwenza into efanayo okanye futhi mhlawumbe ubuya nje kanti bandla sheme ngisuthile yabo ikabili ngangafuni futhi mangisuthi hayi okusho ngamanye amazwi kubalekile noma engasakutshela umuntu esifazane kodwa kubalekile ecela ukuthi
umuntu wesifazane umazi umuntu wakho wesifazane ukuthi umechama wenza njani. Awu. Baleka. Ukubuka iduzo kama ngeke kubamba isandla. Nanto ebaluleke kakhulu. Baleka kakhulu. Yazwa. Yabona umuntu wesifazane mangabe chama. Mhlawumbe ubamba ingubo ayifukule, ufuna umbone. Ukuthi wafukula ingubo manje. Yabo mangabe kubamba la esinqeni ekusondeza. Ufuna ubuka ukuthi kade ngibamba ingane sonke lesikhathi. Hayi mangabe engayenzanga yonke leyo nto. Fana uqaphele. Mangabe engayenzanga yonke leyo nto avama ukuyenza. Mangabe wena into ekuthusayo ungamyeki. Qhubeka. Yeah. Ingakho ke noma mekuphusha ufana ubone ukuthi khona something. Mangabe kuphusha mina ngeke ngithi phela mekuphusha mfethu usuke ethi uyakubona ufuna ukuchitha kanti akakabiri. Wenhlombo ungana nomehluko owenziwa mhlambe ipace yokufenda. Omunye umuntu uzothi mefenda mhlawumbe abe slow. Uthola ukuthi nakhona futhi uya enjoy. Omunye umuntu emva kokuthi kade slow kanjalo aphinda ngomshini wokuthunga. Phecelezi faster than being faster. So umehluko ungakanani la kulezi zinto zombili. Ukhona omunye umuntu mhlawumbe ongathi yena ngiyabuza ukhona omunye umuntu ongathi yena mhlawumbe mina ngi-enjoya uslowly nomshini wokuthunga noma mhlawumbe lo mshini wokuthunga ubalulekile ukuthi kumele ube khona nawo la ohambweni lendlela. Ubalulekile umshini wokuthunga nawo ukuthi ube khona la uhambeni lendlela. Ngoba mhlawumbe le umshini wokuthunga ngizobukela bona ukuthi mhlawumbe into ya umshini wokuthunga yeah balekile kodwa ke futhi nakhona kuyathandeka ukuthi abesilolu angithi lento engisho ukuthi ucansi luhamba negazi nokuthandana yabo mangikuzwe kahle engathi ungaqale nje phansi hayi vezisuka nje hayi ngathi nje singihamba kahle sambe kahle futhi yabo manisuke kanjalo nichama kanye I guarantee nichama kanye hayi uzothi uqhamuka azulu muzo unalokuthi uqhamuka nje hayi wrong lo. hlisana umoya nyuka namba basezulwini la siyakhona. So sekwakwenzeka bafo owesifazane mhlawumbe watholakala ngaphezulu kukacele kuyena ozitika ngocele. Ya ke kwenzeka lokho. Thola ukuthi mfethu eyiphi pace wena ngathi uyayithanda owesifazane makuyena onikeze uyithuba. Aba mina uslowly ukushaya slowly uminci la kuyena uthi uyena acele okwacele ophezulu kwami bana ngiyithandi ke lonto. Mina myself angiyithandi lonto because mina angikaze ngiyibone induna iphethe ithuluzi isebenza. Ngicela ukuphendula kancane lacele leyo ngiyangaphezulu iyangilekelela mina ngoba ngiyazazi ukuthi mina yini ngichamsayo iyangilekelela ngoba mina ngisheshe ngiye ngalapho uthothi ngiba right. Yes last hayi mongibela hayibo ngesilast nawe hayi mina ufuna umuntu oza ngaphezulu. Mina ngithi ku right because umuntu esifazane uzosheshe azigidimela azifikele la fane mayafike khona uthola thona bosazoklupheka ukuthi uthole ukuthola ngoba ugcine uthini ugcine uthi kubalekile ukuthi umuntu wesilisa umtshele ukuthi mina ngiba ngimnandi mangithinta ngala ngicela ngiphendulanga. Ya kubalekile ukuthi umtshele kodwa futhi mayefuna ukwazi khona abantu phela vele ovela uthi uyamtshela vele athi akushuthi kade uhamba ulalo maphepha bawuphepha umoya phela ntombo for the fact ukuthi nihlangana nomuntu awuyontombi ubulala vele kuukuthi phela khona abafana ukuthi abafana bebejethi bawosiyazi khona abafana vele afika umuntu okutshela emehlweni into bengizokubhebha yona ayenze umhlola futhi masefika afika ibongilindele phela lokubhebha kuphi ke lokho kubhedwa utholakala ukuthi sengifuna lo kubhedwa ade ngitshelwa ko uchame wena sofuna ukuchama ke ukuze kubuye uNkulunkulu cha anginankinga nokuchama ngeke bafethu ngifuna lokubhedwa ade ngihambe ngithenjiswa kona kuphi uchamile ke manje kade ngikusongela wachama masifike endlini wena sofuna ukuchama manje uchama isipesi achama nezipesi manje omunye ngigibela itaxi omunye ngigibela itaxi athi into ngiyokubhebha yona uzosaba uthi hayibo kushuthi phela kuyolenge awuzwanga yini kanje
So uyafika hayibo. Ecele wena yini? Hayibo. Yini ukuthi unqene mhlambe ubambe ke round yesibili kubeni soyibambile yokuqala. Ushayile yokuqala kodwa manje kanti la gqozi nofuqu lokuthi ngathi ngaphinda. Ya into ekibe ngiyeza mina entweni eziningi mhlambe ukuthi ngizoyishaya round oqala. Kwezi kusuke ngishayela udaka koyokuqala. Yezwa lonto. Udaka yilento ukuthi umama vele ngithi 1 2 vele ngithi hayi inkonzo ifinqiwe manje. Yezwa lonto. Ifinqiwe manje inkonzo abazalwane mabahambe. Yezwa lonto. Noma banganganikeli. Yes yabo abashaya noma bangangadli. Noma banganikeli. Khona nenhliziyo embi nje. Uba kawumnikele. Yezwa lonto. Okay. Kwesibili ndosi ngiyabona umkhokheli sokhuluma naye. Ngoba ngibonile. Ngibonile ukuthi ivangeli ngilishumayelile alizwakalanga. Ibandla lidubile lahamba. Angithi abantu kuthiwe laphana inkonzo kuyoze kuse. Yezwa lonto. Sengiyafika mina ngithi 1 hour abazalwane bathi hayi siyolala. Angithi ayibona lonto. Osengilinganisa ngalento yokuthi ngifike mina ngishaya round oqala ngichamele. Uyezwa lonto? Yabo anginalo uqozi lesibili. Leyanto iyaba kabili. Uthi abheka ave lelikhulu itende lakusinda. Yabona? Yeah. Kuyenzeka nalokho. Uthi afika itende likhulu abazalwane bancane liyakusinda. Itende ukuthi ungaqhubeka uthi kuyoze kushaya u12. Ngiqedile ngimile uyezwa ngithini. Yezwa ngithini. Likhulu kakhulu itende. Ya likhulu itende mhlawumbe u3 poles. Abazalwane bambalwa nje abazalwane amaqwaqwa abosi ngizoshumayelana la. Ngcono badube ba. Ngcono nje ngithi bazalwane sesizobulana kusasa. Nasekuseni futhi ngeke ngifike early. Ningaze nihambe. Yes. Ngisazoncela ukuthi ngiye enkonzweni bazofika abazalwane. Yabona lonto. Angisenalo ithemba. Zimbili into ezibalekisa. Zimbili ke wena ntombo into ezibalekisa umuntu wesilisa. Ukushaya udaka nokufica abazalwane begcwele uTripoli bebathathu. Abaleke kubaba. Uchaze lo. Athi ubaba mfuthu. Ange? Lenkulumo eqondile ngicela ubekela mina lesizulu esiqondile ecele. Uthi ucele uma ngabe ethe ukuthi uyafika entombazaneni indawo yokufaka ipipi ithanda kuba inkudlwana kulepipi lakhe. Uyayicele ke abazalwane. Yeah. Thothi ikholwa lilodwa lemfakazela ubaba. uTripoli. Tripoli oqashwe la ekhaya. Uqashwa umfana wale ekhaya. uqashele ngamakholwa u3. Awu3 amakholwa kanti sijwayele uTripoli uzogcwala thina. Uthi mokufaka intomayelo kuthiwa yebo. Yabona the time umama ethi baba uyabona uyezwa ukuthi nangu baba efakiswe. Kodwa bengabe ukuthi mhlawumbe usathi uyasho mathi ngezwakala abazalwane kusho yedwa. Vele kusho ukuthi yebo vele ubhoreke. Uyakhohlela omunye. Yabona nje iyabhora leyo nto leyo. Uthi abheka nasekuseni vele ulala uzibhekelele nje uthi hayi. Hayi la. Wena ngizokubuza umuntu wesifazana olala nabantu abaningi noma mhlawumbe olala nabantu ababili kaphezulu. Umbona kanjani? Khona umuntu owake wathi inkomo yomuntu wesifazana olala nabantu abaningi yanuka. Ngeke inganuphela. Usohlelo kuyigeza. Ayikho lonto. Angeke ingane. La abadayisa umzimba banukelwa. Hayi uhloko ukugeza lowo. Uhloko ukugeza. Akanani khona lokwasha. Ngiyafuna ngicela ungiphendule kanti ngokukhotha. Ayi ngithi ngeke inganuki ngoba even kadulele nomuntu azizwa kwawena. Yedwa nje. Hey uyazizwa nje isikhumba sakho uthi hayi uzwa yena kuwena. Khuphuka la uzwa wena kuyena awekho umuntu okutshela ukuthi uyanuka. So manje mase bebabila amaphunga amabili. Angikholwa ukuthi ngihamba kanjani. Yenze nyana yona. Ithanda kuba nzima.
manje ke owesilisa mhlawumbe ecele wena ngalapho ngakuwena umuntu wesilisa olala nabantu abaningi ngicabanga ukuthi ubonakala kanjani? Wesilisa? Yeah, olala nabantu abaningi ubonakala kanjani? Izinqa zakhe nezifaqa. Hayi, nezifaqa. Yile nezifaqa izinqa amaqhezu la ifaqa. Mefenda nifuna nilale nibhekane nesibuko. Uma usembheka ifaqa umona useyilo ayingeke. Ewe angisinumuntu oncuma njalo uba nezifaqa. Phela inyama yala ipheja la. Eyala ipheja la. Hawa, phele Yeah, usigo. hayi. Ngiligoqa. Ngeke. Buza nodokotela. Isibili. Suki. Imadoda yabona abocansi ayikho into emnandi yabona bafethu ayikho into emnandi njengocansi. Ucansi engikushiya ebantwini. Ucansi lihloniphi. Ucansi lazi ukuthi linezidingo eziningi. Uyabona ucansi ngaphandle kwecondom uzothola idrop noma uzomethisa. Noma uzothola izinto eziningi ongayithola without icondom. Angathi mangabe untombo efika ethi mzongimithisile uthi akuwena. Yezwa lo nto. Ulindeleni. Ibhelundi molifutha lifutha umuntu oyedwa ke lifutha abantu ababili. Bhelundi. Ngoba nesibeleko sifana nebhelundi bafowethu. Lafutha ibhelundi yabo ulibophe ulishiye kanjalo. Ofikayo othi uyalifutha futheka le ndawo engaphandle kuphela. Yezwa lo nto. Phela asazini ukuthi mangabe mina intombazana mangabe ithi ngimithiswe wena ntombo. Kusuke kuwena. Yeah, kuwena. Kusuke kuwena. Bafowethu asibamba. Ngoba intombazana izwile ukuthi okay lo moya ungena kakhulu sekufuna abantu yabo lonto. Mina nginalo onkolelo my side ukuthi ngeke umuntu esifazana vela athi ngimithiswe untombo kana kuyena. Yezwa lonto. Bafowethu ngicela sifakezelane kulonto sizwaneni sisodwa nje kanje. Yezwa lonto. Ngoba kusasa kunabantu abangafuni ukudla ingane ngoba ethi umuntu hayi kumina ngalala kanye naye. Walala okusalayo. Kanti umuntu umithiswa ngakho kathathu. Yeah, washaya cela. Asibonke. Yazi amakhulu amagama acele ngangakathanda. Namke wathi. Ya sibonke. Macele ngqo. Enqo. Ngolalile no. Uzobona ngesiphongo ukuthi hayi lesiphongo sasekhaya mhlaba akekho hayi lesiphongo kini. Wawena uyibhomu kini. Yayizwa lo nolibheki isiphongo sababo omncane. Kanti wena uyena ukhona kababa omncane. Bafowethu asihlonipheni abantu esilala nabo. Ucansi lahlonishwa. Umuntu othandana nawe uyanikezwa indawo. Ukuze kusasa uyaziwa kini ungamtheli ngehlazo. Bafowethu ngicela ukubonga nje ngidlulisa lo myalezo. Ngizomfazela ucele ekutheni ngempela izinsizwa azondle. Kusiza ngeke ngize ngempela ngikukhombe ngithi ingane yakho ngayona yakho. Inkinga seyihlasela abafowethu abafuna ukondla umuntu aphike nje aphikazi kahle ukuthi ingane yakhe. Sezigqugquzela shemlele. Yesegqugquzela ukuthi vele umkhubo omubi ugcwele. Ugcwele abantu besifazane bathole kanzima bazondlela izingane. Hayi angikhathali ke mekathi umuntu ineqolo azathi umuntu akutshele athi iqolo. Nendaba yokuthi uma ngabe uloma wengane mhlawumbe esebenza hayi ke uyasebenza mawengcosi usebenza kahle lo unesi lo usebenza kahle ngazana uthisha 200 wakho uyakhawunta ubaba wengane ubani lo 200 wakho uyakhawunta ondlani izingane okunye futhi engifisa sikhulume ngako abafana bashaya amantombazane ngoba bewathanda manje le ntombazane ukuthi ihamba ngemoto manje le ntombazane ukuthi iyasebenza kahle abafana bahambe belambele amantombazane nje ayiphele lonto abafana bahambe belambele amantombazane imbali motshala ekhaya uyichelelisa encane mase ikhulile imbali iyazibambela inhlabathi yondla imbali ukuze ikhule ibe kahle ibonakala lokho bafuna abantu abanemali abasebenza inhlabathi ubaba imbali ihlangene nomzali ubunja nje umuntu azazi umuntu athandane nomuntu omdala ngoba nake efuna imali yakhe ngoba engafuni ukuvuka ayosebenza bani emafemini nofuna imisebenzi bafowethu noma ngabe ukuphi la ukhona uyinsizwa yakwenu
awuzama ukuvusa ikini ngeqiniso ungavusa ikini ngezikhwepha nezinyembezi zakweminye imizi nanezinyembezi zabantu besifazane abantu besifazane niyabazi nani bayibantu abantekenteke bayibantu abadalwe ngendlela abadalwe ngayo ithina abantu esistrong kumele ngabe silokuza siphathe uthola ukuthi lo muntu unezingane efana ngabe uyazikhulisa kodwa nangu umuntu ubhizi ubolekana nezimoto zakhe uyamxhaphaza sekuyena manje useyingane lo muntu besifazane ngoba uhlula nje mawengane uphusha itroli edolobheni uzanyela ugogo wakhe nangu baba wengane yakhe usuka ngeThai ngemoto esalukwazi totally wrong hlonipheni bafana bakithi ni umuntu kuphela into ayenzayo yena uyachatha uthathela ukuthi hey mina kuba kangami ngabe siyaqhubeka sikhulume nje yabo umhlaba ngifuna ngizwe ngoba nangu nje ufuna wena ukondliwa nokuthengelwa ingubo umuntu wesifazane wena umshayeli ochathayo uyashayela uyathatha kuphela wena uthathela yena futhi lo muntu osebenzela wena balekile ingane naye akubona ukuthi uyamsebenza naye ngala ingane zakho ngala uzondli ubunja abuvalwe aphela ubunja izinsizwa zihambe ziyosebenza emadoda ninengodli nikazifanisi nathi thina esicikizisayo abo mosebenza ondla bafowethu ngoba egcineni ula emhlabeni nje wazalo ubaba wakho esebenza asiwabhekeni amathuba lawo esikhala ngawo ukuthi hayi mina ngisebenza amathuba amsebenza ngasekho ukuzala ukusazalwa sakhula kumele ubhebha ukubhebha kumphumela okuzala azikhaleke ngane zakwethu azondliwe ingane asikho lapho bafowethu this is 18 and above media gama lohlelo ethi 18 and above slowly shout